don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my fans on TV. It's the Nedbank Cup, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. I'm joined by Walter. Kunjalo Sithembu nababukela emakhaya. Yes, Sizame ebuhlungu. Sithame ebuhlungu kakhulu Sithembu. Ibuhlungu kakhulu. Sithembu ukuthi iChiefs ikhiphe isithiya kimi. Abantu bafaka isithiya. Bakhiphe isithiya namhla kimi. Ayibuhlungu leyo. Driver kanjalo kusala ngeRustenburg. Sithame ebuhlungu kakhulu. Ukudla ngiyoze ngidle next week. Uzodla next week my brother. Sengakhona ukuthi angakungena ukudla. Ukhala ngobani isipleme bani? Makhawula. Makhehleni Makhawula. Urivela is the best coach. Mara ukhipha uMakhawula. Sifo ukhipha uMakhawula. Ukhipha kanjani? Yeah, yena is a bad ngesimsole maybe Makhawula bane problem party. Ngiyakhala. Kumele ngamkhiphi. Kumele ngamkhipha wona makhipha uMakhawula lapha phakathi. Savele sawo. Bavela kwashota. Basota lapha phakathi. Inhliziyo zami ibuhlungu iChiefs thathe icup game. Into ebuhlungu kakhulu iChiefs thathe icup. Yabona kwewe manje ngadliwa iSundowns kufanele bokuba ngcono not iChiefs. Uxolela ukudliwa iSundowns. Bese ngiveza not iChiefs. Not iChiefs. Bangidla baphinde bathatha icup futhi kimi. Sithami ibuhlungu kakhulu Sithembu. Ubuhlungu my brother. Sithami ibuhlungu kakhulu Sithembu. Bathi ukhala ngokho. No, angikhali. No, angiwenzi umsebenzi. Angisuye coach. Let's up. Emakhehleni. Ngiyakuthola. Yes, Bule. Man of the match. Man of the match. Man of the match. Ya ulo mfana lo wabo bathi ucela bazidliwe fans kwa ucela ngamnika man of the match. Thabacele. Ucela lo wabo lo ngamnika man of the match. Utito ubi Knicks. Utito bengekho namhlanje. Utito bengekho namhlanje. But anandaba sobathola. Into ebuhlungu ukuthi baqabanga ukuthi manje unabo uyadi ibhola. Unabo akayadi ibhola. Akayadi. Lucky this one. Unabo akayadi ibhola. Nabi was lucky. Nabi ulakha akayadi ibhola. Akayadi ibhola. Utabona next season. Bazoshawa next season. Next season sobathela induku. Ngiyakuthola. Sobathola induku. Thank you my brother.